Mkhwanazi angangabona namizi nje kanti kukuphi nyenyato umuzi wakithi awubonakali ngasi lapha usethi sayidi lapha inyenyato soze siyibona uma sesize sadlula kwaNtaliyana. Oh yes yabona ke mkhwanazi njengoba ngisho nje angivamisile ngempela ukuvakashela indawo lezi eziningi zasemaphandleni ezingasho lutho. Uyabona ngingumuntu ohlala ebambeke kakhulu. I'm normally very busy. Yes. Yikho lokho engikusho mnumzane ukuthi nathi ajabula ke sanjele ngumuntu omkhulu njengawe. Akazosivakashela kuwa amaphandla lana kithi. Ngabe umnumzane umsebenzi wakhe yini? Hawu, mkhwanazi. Kanti amaphephandaba aphambili anofundini. Awu mani wafunda mkhwanazi. Akufanele ungibuze lo mbuzo. Anyway, mkhwanazi ngizokutshela nje ukuthi mina ngiyakusho ukuthi ngumuntu osebenzayo. No, you can't say that. Ngoba angisebenzeli umlungu. Angiqashwe umlungu. Kunjani ngabe wenzani pho? Mkhwanazi ngizimele mina. Ngingumuntu ozimele kukelekeqe. Yes. Futhi ke mkhwanazi into eyenza ukuthi ngibe nempumelelo ngisekwe imfundo yami ephakeme. Yes. Nanti ikalishi lapho ngilimise khona mnumzane. Mkhwanazi, you must be joking. Nizogibela amakalishi lapha mkhwanazi? Apha amabhasi mkhwanazi? Asinawo amabhasi lapha mnumzane. Sokuyangikhanyela mkhwanazi ukuthi yini indaba abantu basemadolobheni bangafuna ukuze endaweni ezisemaphandleni njengale? Yes, kusekuyangikhanyela, kungikhanyela kahle. Now I know. Ubangelwa yini baba bangathanda ukuza lapha mnumzane? Mkhwanazi, besaba zona lezi inqola lezi. Yes. Cha mnumzane, asizukuhamba ngenqola, sizohamba ngekalishi. Mkhwanazi kufana nje. Kuyafana, yini mahluko? Uyabona mkhwanazi? Ithina abantu basemadolobheni amakhulu. Inqola nalokho kuyafana nje. Akwenza mahluko. Yes. Makes no difference. Lapha kwelakithi eNyenyato sihamba ngawo amakalishi. Asibona abantu abanezimali eziningi. Asibona abantu abacebile. Mhlawumbe nina lena kwelakini eMgungundlovu ngabantu abacebile. Thina siyahlupheka lapha. Amakalishi yiwe sihamba ngawo futhi iyona ndlela esisheshiselayo. Oh yes, mkhwanazi. Akudingekile ubusangitshela. Ngiyabona ukuthi ngiyahlupheka. You are poor. Akudingekile neze ubusangitshela. Ngiyakubona lapho. Kanti ke abahamba ngamakalishi bangcono ngoba iningi labantu lapha eNyenyato basihambela phansi. Mkhwanazi, bengakaze kufike emcabangweni wami. Ukuthi ke kanti le ndawo isephansi kangaka? Oh no, bengakaze kufike. What a shame. Okusho ukuthi umnumzane lena kwela kube eMgungundlovu ejwayele ukuhamba ngani? Uyabona ukuba bengazi mkhwanazi. Ngempela ngabe ngizifikele ngemoto yami. My own bloody car. Yes. Ngemoto? Uyabona mkhwanazi. Bengazi ngicabange ukuthi indawo enjengalena ukuhlala ukukhulunywa ngawo kahle kangaka indawo okusahanjwa kuyona ngeinqola. These funny things lezi. Ngiyamangala impela mkhwanazi. Yes, ngiyamangala ukuthi ke lapha abantu bakhona abakazi ngisho nelilodwa ipasi leli. What a disappointment. Umzana unemoto. Anginamoto. Nginezimoto. Yisi mkhwanazi angithandi ukuthi ngilongihlusha unkosikazi njalo. No, angithandi. Njengomuntu ke ophatheme umuntu osentweni eziningi. Nkosikazi wami akahlali phansi mkhwanazi. Akanasinto impela. Not once lapha ehlala khona phansi. Yabona mafuna ukuhamba nje mkhwanazi. Uthatha imoto ahambe. Nami mangifuna ukuhamba ngithatha imoto ngihambe. Yabona uhlupho lento ukuthi mangabe ngizohamba njalo kufanele bese ngilinda unkosikazi nemoto. Uhlupho impela. Yabona ke mkhwanazi ngisho ukungazi nje kuphela. Ukuba bengazi bengangihluphe neze mkhwanazi ngizwa kahle. Bengizozifikela ngemoto yami. Kodwa manje abheke sengizogibela izinqola.
uyangizwa mfana ngithi uyangizwa na mfana mangikhuluma nawe iportmente lemali leli yabo leli portmente mfana ngalikhokhela opondo abalishumi akulona iportmente linganetha kanye leli libe yiphalishi ungizwa kahle ngakho-ke anginendaba noma ungathukuthela ngoba ngiyakubona sengathi usathukuthela bubuyisa ney'nhlonzana akuthi shulo kwakumina akuthi shu neze hey. Mkonazi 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 hey Mkonazi Sesifikile ekhaya mnumzane. Singehla. Themba, wenzani ucishe ubulala umuntu? Cha bomama kumina engimisile. Undebe enkulu lona ubehla ngapha nami ngehla ngapha. Kwase Ngiyabona ukuthi kuthenge inkathi ethehla kwagaqela isikhathulo sakhe. hawu Themba kunjalo? Kodwa mama sengaze ngwisa umuntu ngamabomi yini. yabona nkosikazi angithi inkosikazi la ekhaya lengikhuluma nayo Yebo yimina. bekusashawe nkosikazi ngisho ukuthi yiyo lento bengisho endleleni yabona nkosikazi ngishilo kule ndodana yakho angithi indodana yakho hambela nkosikazi Yebo indodana yami. oh yes kunyawa bengicabanga